u-AJ ngempela ulesethethu. U-AJ ngokwakho lapha. Kubuhlungu lokho. Mnumzane, lo mbhanqano useqophelene phezulu. Bafana nomdlalo ophelele owenziwe ngamunye yabo. Ay malume mina ngifuna ungasho, angithandi indlela uziphatha ngayo kodwa. Umshado wethu uphelile ngithi. Manje yini ekulethela ukuthi lo uzongibona? Angizelanga lana ukuzokubona. Cha. Ngize la ukuzolanda indandatho kaAntara. Uyakuzwa lokho? Ukuba ugcine obunye ubucwebe esikhundleni sale ndandatho bengeke kubaluleke kimi. Uyazi ukuthi le ndandatho ibaluleke kanjani kumina? Bheka. Wona ushaya sengathi yonke lento ngiyenze ngamabomu mina. Le ndandatho ihlale kimi ngephutha. Futhi yebo ngiyaqonda ukuthi ibaluleke kangakanani le ndandatho kuwe. Futhi nami nje singibangile inkinga eziningi kabi le ndandatho. Futhi vele asibona phela abantu thina bagcinelana ubucwebe. Imaka kancane nansi. Kodwa Nkosi yami, le ndandatho kanti bengigqoke nini? Yangavuma nje. Awu. Awume, mana kancane. Kwanele. Mnumzane ngiyasola ngokuthi nginenze ningilinde, ngixolisa kakhulu Nkosi yami. Hey, lethe isitulo senkosazana. Hayi lapha. Lapha. Awusheshe ulanda ijuice yakho ngokushesha. Shesha. Nkosazana ngicela udlale phansi. Madam. Yebo, inkosazana. Ngicela uhlale. Hayi cha kulungile, ngizoma. Wena mfana, letha lapha ijuice. Lapha. Ungathatha na ijuice. Kwenzakalani lapha? Ingabe isikhathi sami asinalina njengoba nenza nje? Ngeke ngichithe isikhathi sami komunye umculo omncane kanje ngeke. Noma yini eyenzekayo, yeka, mthumele ekhaya lo bese siqala uqopha manje. Ma ungenasikhathi vele uhambe. Kodwa nesibindi songasho lusho kwinkosazana. Unkosazana ubuso besobusha bomkhankaso. AJ, usekamereni lakho manje? Yebo. Ngaphambi kokuthi uye esithomeni sika-Antra, kukhona ukukulindile lapha yana. I-surprise. Ngene ngaphakathi, uzobona.
Yakele. Hayi Saru. Ima. Ueje uthethe sabani? Yesho. Uba Ushwemta. Yebo, asambe. Uzama ukwenzani? Ngibone lingekho ikhandlela phambi kwesithombe sika Antara. Ngiyacabanga ukuthi kumele ukuthi Ngokwesiko isibani sikhanyiswa phambi kwamuvi. Antara ngasekho nathi angithi. Cha. Uma nje ngisaphila, uAntara uzohlala ephila enhlizweni yami nasemqondweni wami. Sombe sakhe asikwazi ukufaka kwigalende. Ngisho noma ngabe yini, ngisho isibane esibekwe phambi kwesithombe sakhe. Nina nonke Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.